mantombazane. Kanti ungivimbe ngaze ngimshaya. Hamba kanjani Sandile? Shoba yande. Indaba Sandile vele wena ungacwala. Wabaleka nje wangishaya kanjalo. Iwe usalapho namanje. Wathi ifumbondlo wangibulala nje uba wabaleka wena wangishaya kanjalo. Mina kubulelanga njena. Ayinayo bayandathanda uvusa izinto nawe zakudala. Ubebe kuyini? Nobabili thothi ngithenkingi. Bengeke ngimshiye mina. Bengasala ngcono sibe soba 3 HIV. Hayibo inyoka kaphezulu. Ha, nayi. Bengisacela nisibolo